eyafika kumqalo wendlela. Emandulo uJesu Kristu wakhuluma indaba ngamaZulu. Namhlanje sikhuluma ngoNyasi, sibingelela uNyasi. Egameni lendlu yonke kaMbombela, ingaba kuphi, ingaba semgodini, ingaba semahlathini, ingaba seyintabeni, ingaba semakhaya, ingaba seyindaweni ezithize, kepha ngithi njengenkosi yesizwe samaZulu ngiyohlala ngihlonipha indlu kaMbombela ngemsebenzi uNkulunkulu ayethula kuMbombela, waphinde wayinikeza abazukulwane baba iqhube inkonzo yokugcina amasiko ethu nokugcina igama elaziwayo likaNkulunkulu ongabonwa, okuyena obusisa isizwe nowadala izulu nomhlaba. Njengoba amaNazaretha athatha usuku lwesikhombisa alwenza lwayimpumulo lwesabatha, engicabanga ukuthi bonke abahlonipha isabatha uNkulunkulu uyababusisa ngendlela zakhe. Ngiyazi kunamakhosi la akhonza ngaphansi kwebandla lamaNazaretha, asuka ey'ndaweni asuka kuzo ehola abantu bakababa, bebaningi futhi abakholwa ey'nkolweni ezahlukene, kepha bebaningi futhi abakholwa ngaphansi kwebandla lamaNazaretha. Bafundisi bami nonke nikhona enisekela inkonzo yobuNazaretha, namhlanje ngimi phakathi kwenu ngo-2020. U-2020 engicabanga ukuthi uyinselelo kunoma yimuphi umuntu ophilayo ngaphansi kweNingizimu Afrika. Lokhu aqalwanga uNyasi, kwaqalwa uyise. Kwalomkhuleko enivamisa ukuyowenza esigodlweni eNyokeni, uNyasi ungene ezicathulweni zikayise. Ngakho makuyakhuleka eNdlunkulu nize ningakhohlwa, bathi abelungu forget not ukuthi uzocaphuna izibusiso zekhaya likayihlo. Nakini-ke maNazaretha lentwasa imqoka njengoba kuyisikhathi sokuyibuza nokuthi nizibuze imibuzo ngokholo lwenu ngamunye ngamunye. Ngalesi sikhathi nikhuphukela entabeni, nayilapho nithatha khona amandla. Ngakho ngokokholo lentaba konke kufanele nikhumbuze yona ingaphansi kweNgonyama Land Trust lentaba. Uma ngabe iNgonyama Trust Board yayingafuni ukuthi amaNazaretha ezela, nani ngeke nikwazi ukusala, kodwa nivikelekile ngoba nila. Ngoba ukudumisa akumvimbeli umuntu ukuthi ahambe ayodumisa noma phansi kwedwala, noma phakathi emhumeni, noma phansi kwesihlahla. Ukudumisa uNkulunkulu akakubheki ukuthi ukuphi, kodwa ukulalela ukuthi uthini abese kunika lokho ocelayo. Engikuthandazela ukuthi uma niza la senidilika kule ndaba
enikhuphuke nonyazi nezakuyo. Uqinisekiseni ukuthi ngokukamoya nehlana amandla aqhamuka kuJehova emazulwini owakha umhlabeni insuku ezisithupha. Kwathi lolu suku nina nalithatha nathi usuku enihlonipha ngalo uJehova aphumula ngalo nizomdumisa ngalo. Ngokukholwa le ndaba imele ukumqoka okukwebuza nokuzalwa kabusha ngokokholo. Ngalesi sikhathi nilindeleke ukuba nedlule emafindweni. Cela ngizwe kahle. Nedlule emafindweni enizakhele wona. Nenakhelwe wona ngabanye. Nihlale kuNkulunkulu. Nanokuba futhi nisenze njalo niphinde nizinuke amakhwapha. Nishweleze nilungise ukuze niqhubeke nempilo uma ngabe mhlambe wena owedwa uwe odale iphutha lokuthi kube nje phakathi kwaNazaretha. Yazi iqiniso liyababa. Akuyona imfihlo ukuthi nilapha nje namuhla akhona amafindo enizidalele wona neniboshelwe ngabanye wona. Nize lapha namuhla imiqondo yenu imibili. Omunye ulapha kanti omunye usemuva. Isibhakabhaka siyahlupha kule mshini yethu. Cha, kulunga phakamise kahle. Omunye unamuhla kanti omunye ubuka ikusasa. Kuthi ngizokhululisa kanjani? Ngizophunyuka kanjani lapha? Lo muzwa esinawo wejwayelekile. Umbuzo uthi ke ngabe ithini impendulo kuwe? Uma ngakhuluma nani namuhla njengenkosi cetshwayo ephilayo. Ngingathi impendulo isemsamo kodwa wedlule ekhothameni. Isekwazini ubumqoka balokho eniyikho nenifisa ukuba yikho isikhathi eside sizayo nina amaNazaretha asebuhleni. Leli lekusasa limqoka ngoba lisho ukuthi yinto oyifisa wena ungasekho ungasezukuzuza kuyo. Ngoba ngiyakholelwa mina ekuthenini singaba nawo amandla njengabantu abaphilayo kodwa mase behambile abantu banamandla ayisephulo endodeni nanoma kumuphi umuntu. Bayizinto ungazenzi kahle baxoxisana nawe abakini. Mhlambe beza ngamawala bezoxoxisana nawe. Mhlambe beze ngendlela esoft uzodilisha nawe. Bakushaye bakuqeda uphila. Uthi uyaphila nje usufile uphila. Ngani? Ngenxa yenkambo yakho yokubhedisa izinto empilweni yabanye abantu.